Somlilo bese sidefine ngesimo ekade sikuso, kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi mhlaze siphume emweni singabizwa ngesimo kade sikusona. Haleluya. Amen. Haleluya. So ngesikhathi ke ungena kuma sufferings, uNkulunkulu ukhanda isithelo sokubekezela kuwena. Ukwazi ukubekezela, ukwazi ukuphila nesimo. Lobazalwane, lokubekezela akusiko lokubekezela okusiza maqondana naleso simo kuphela. Haleluya. Ukubekezela oku-aplaya kuyona yonke i-area yempilo yakho. Ungaba kuma-sufferings okungasebenzi, kodwa kukhandwe isithelo sokubekezela sokuthi ubekezelela abakonile, kodwa kade kuma-sufferings okungasebenzi. Webazalwane, isithelo sokubekezela si-aplaya kuyona yonke into. Ukwazi ukubekezelela abantu abangakufuni, ukwazi ukubekezelela abantu abangakuthandi, ukwazi ukubekezelela isimo sakho nesimo sasekhaya, kodwa kade ungenele kuma-sufferings enye into. Kodwa uNkulunkulu esekhanda i-patience. Amen. Ubekezelele nabantu abakwenze kabi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Because kune state efanele ube kusona, kune level ye perfection kumele ube kuyona. Ukuthi uNkulunkulu usebenzise ama sufferings ukuthi akuse kuwena. Bazalwane, i completeness le ngizokhuluma ngayo ne realm esibiza nge-shalom realm, where nothing is missing, nothing is broken, lapho nayo yonke into iphelele. I-realm le, bazalwane, ifanele uNkulunkulu ayikhande, and one of the things azoyikhanda ngayo kithi, through sufferings. Uzongena ey'mweni kanti awungeneli ukuthi ngoba fanele ungene, ungena ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi ufinyelele kwi-level la khona umbuka njengoNkulunkulu okunikeze konke. Hallelujah. Hallelujah. So what does it mean to be perfect? Mhlawumbe sifunde ngesingisi uJames 1 verses number 4, New King James le ngifunda ngayo la. But let patience have perfect work. That you nana ama results ukuthi ukubekezela ukuyeke kusebenze kuwena. That you may be perfect. Leli gama elithi perfect, ngishilo ngasho ukuthi alisho ukungabi naphutha, kodwa lisho ukuphelela. Haleluya, lisho ukuphelela. uNkulunkulu usifuna siphelele. That you may be perfect, whole. Impilo yakho yonke must be whole to God. Give you, that's why kune-verse ethi give yourself whole. Zinikele uNkulunkulu ngokuphelele. Hayi ingxenye ezithile zakho, but give yourself whole. Not holy, H O L Y. Whole, W H O L E, whole. U perfect usho whole. Phelela. Usho complete. Hallelujah. What does it mean to be perfect? Igama leli elithi teleos, elisho wanting nothing necessary for completeness. Into ephelele. Lisho wanting nothing necessary for completeness. Lisho fully grown. Lisho mature. Amen. Hallelujah. So that you may be perfect. Ama sufferings nenhlupheko zikulidele ekuthenini ube nokubekezela khona uzophelela. Hallelujah. Amen. Matthew 5 verse 48. Matthew 5 verses number 48. Ivesi lokugcina nje le. Ngakho ke manibe ngabapheleleyo njengoba uYihlo wezulu wasezulwini ephelele. Mawufunda ngesingisi lithi be perfect as your father is Perfect. perfect. Amen. IsiZulu sichaza kahle ke la. Manibe ngabaphelele. Be whole as your father is perfect. Hallelujah. Be perfect. Njengoba ngimile, I'm perfect. Because I'm whole, I'm complete. I lack nothing. Because I have Jesus. Hallelujah. Amen. Ama suffering ke asiphushela kule level ye perfection. I level yokuphelela. I level of more than enough. Babazalwane, masikhuluma ngo more than enough, asikhulumi ngemali. Ushilo umpostoli izolo. Isibusiso akusiyo imali. Isibusiso amandla okuphumelela. When you have a blessing of the Lord, phezu kwempilo yakho. Unesibusiso sikaNkulunkulu. Ngamanye amagama, you are empowered to prosper. That's what a blessing is. Ima mhlawumbe engakuchazela in simple terms. Isibusiso sisho ukunikezwa amandla okuphumelela. Ileyo level uNkulunkulu afuna sibe kuyona. Uthi uJesu ngakho ke manibe ngabapheleleyo njengoba uyihlo wasezulwini enjani ephelele. Angabukhona lutho okushodayo kuwena. Area every area every area yempilo yakho mayiphelele kuyena. Ungamkhonzi ngengxenye, mkhonze ngakho konke oyikho. Hallelujah. What does it mean to be complete? Because lithi we must be perfect and we must be complete. Igama elithi complete lisho uhalokleros, osho u-complete in all its parts. Lisho whole. Lisho free from sin. You are complete. You uphelele eNkosini. Ayikho indlela i-area yakho noma i-part yempilo yakho enganikelwe kuNkulunkulu. You are complete. So monjalo you are whole. Praise God. First Thessalonians chapter 5 verse 23. Basethesalonika bokuqala chapter 5 verse 23. Kepha uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makagcwalise ngokupheleleyo. Yabona uNkulunkulu ugcwalisa ngokunjani? Asikhulumeni bazalwane. Ngokupheleleyo, ugcwalisa ngokuphelele. He fill you complete. Ngoba ukufuna uphelele, ukufuna uperfect. Makagcwalise ngokuphelele kulondolozwe umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba kungabi nacala ekufikeni kwenkosi uJesu Jesu Kristu. UNkulunkulu kusho akafuni umoya wethu kuphela, ufuna all your being, ufuna your wholeness, ufuna your soul, ufuna your spirit, ufuna your body. Makagcwalise ngokuphelele. Angithi yazi ukuthi bazalwane umuntu uyiziqu ezintathu, umuntu umoya, unomphefumulo, uhlala emzimbeni. So lithi iBhayibheli lana ke uNkulunkulu ke wokuthula makagcwalise ngokuphelele bese ayibali izinto afanele ayigcwalise, makalondoloze umoya wakho which is your spirit nomphefumulo wakho kanjalo nomzimba wakho. uNkulunkulu akadingi umoya wakho kuphela kodwa uyawudinga nomzimba wakho. Ingakho ethi yibani ngcwele njengalokhu naye engcwele. Ingakho ethi uPaul nikelani imizimba yenu beninikele ephilileyo nophilayo nengcwele nethandekayo phambi kukaNkulunkulu. uNkulunkulu usifuna siphelele. Ufuna umphefumulo wakho, emphefumulweni wakho kunengqondo, kunentando yakho, emphefumulweni wakho, emoyeni wakho is your spirit which is you, and then your body ufuya ufuna nawo. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu ubheka usenhliziyweni, futhi bese uziphatha noma kanjani ngoba uthi uNkulunkulu ubheka inhliziyo. No, ukufuna whole. Mhlawumbe sifunde isiNgisi. Umkhonto inkonzo ngifunda. First Thessalonians chapter 5 verse 23. Now may the Lord, may the God of peace make you holy in every way. Lo whole ubhalwe kanjani? H O L Y. Yes, may the God of peace make you whole. Akakuphelelise. Carry on. And may your whole spirit and soul and body be kept blameless until our Lord. Lezi zinto zonke kufanele zigcine zi-blameless before God. Hallelujah. Emphefumulweni kunengqondo. There's your will. There's your mind. Emphefumulweni kunento ethandwa uwe, kune-lust. Zonke lezi zinto kufanele zipheleliswe kuyena. Eh? In your soul there is your will. Efanele submit kwi-will kaNkulunkulu. In your soul there is your mind. Efanele itransformwe masiguqula isimo sengqondo yenu. Ingqondo iyaguqulwa ngezwi. Ngoba uNkulunkulu sidinga siphelele. uNkulunkulu uyayidinga ingqondo yakho in as much as edinga umphefumulo wakho. And leyo nto emagobazalwane uma sinikele lezi zinto zontathu uNkulunkulu, that is prospering God's way. Eh? Ukuphelela kwethu kuNkulunkulu ukuphumelela lokho. Umuntu ophumelela yena umuntu onemali, umuntu ophumelele umuntu omcabango yakhe iguqulwe ngezwi, umuntu ongqondo yakhe iguqulwe ngezwi, umuntu ontando yakhe inikelo yasubmit kuNkulunkulu, that is your soul. And umuntu ophumelele umuntu omoya wakhe Ngamanye amagama, umoya wakho iwona lo osindiswayo usuku nosuku, lo owondla ngezwi. UNkulunkulu ke uthi umuntu ophumelele, umuntu omoya wakhe nawo has been transferred or has been transformed, noma umoya that has been recreated, umoya ovusiwe, univusile nani kade nifile, univuse emoyeni wenu. UNkulunkulu asimkhonzi ngengqondo, siyayidinga ingqondo, but simkhonza uNkulunkulu. We connect with God through our spirit. Simkhonza, siconnecta noNkulunkulu ngomoya. Amen. Uma ngithi ngisindisiwe, ayikho into eshintshile emzimbeni wami, ngiseyilo muntu akade ngikuyena kade ngakasindiswa. Kodwa into eshintshile umoya wakho lovusiwe. I-salvation of the soul khona manje, kube khona ekwi-future. Le kwemanje iyi-process. Ngiyasindiswa namhlanje in my spirit, ngasindiswa, angithi bazalwane? Amen. Eh, but in my soul ngasindiswa, ngiyasindiswa, ngisazosindiswa. Amen. Because isoul iyona esilwa nayo every day. Isoul iyona lethi ungeze enkonzweni Amen. ngoba isuke ifunela okwayo. Isoul iyona lefuna utshwala, iyona lefuna ucansi. Isoul iyona le eselfish, ecabangela okwayo yodwa. Eh, so uthi ke la uPaul uthi uNkulunkulu wokuthula uzoniphelelisa in your soul, in your spirit and in your body. Umzimba ulandela okushiwo ingqondo, ingqondo eguquliwe iyona elandela umoya. So in your walk with God, you need the three to work together. You need your soul to be transformed. Amen. You need your soul ukuthi njalo usuku nosuku uyayinikela kuNkulunkulu, because it's isoul ikwi ongoing process yensindiso. Iyosindiswa ngokuphelele, i-reach the state of the perfection mhlazane kuyo Jesu. Amen. Then will be complete. Your soul will be saved ngesikhathi kuyo Jesu. Kodwa why sisela emhlabeni, uyayisebenza isoul yakho ngokumoya, vele usasindiswa. Haleluya. Ahluleni ke bazalwane. Okay, ngicela ukuyeka ku-Hebrews 10 verse 36, kodwa ngawubhala nje phansi Hebrews 10 verse 36 and 37. Ukhuluma ngokuthi kufanele ubekezele kuma-sufferings. Uma usukwenzile lokho, uzothola isithembiso wathenjiswa sona. Lesasithembiso ilesiya kade ngithi kufanele ubone isiphetho ekuqaleni, ubone ijoy engale. Isona isithembiso lesezinto lezo osuke uzifuna kuNkulunkulu. Hebrews 10 verse 36 and 37. Now asingeneni kuleyo ukuthi-ke kusho ukuthini-ke to lack nothing. Mhlampe sibuyeleni kwivesi lethu, verse number 4. That's where my emphasis is. But let patience have her perfect work, that you may be perfect and entire, esithi last part, wanting nothing. Woo. Khona kanti inhlupheko zizongenza ngigcine ngifinyelele kulelo zinga lokuthi ngingafuni lutho. Bazalwane, that's another realm uNkulunkulu afuna sihambe kuyona, yokungafuni lutho. Kusho ukuthini ke konke lokho? Haleluya, haleluya. And ukuze ubone la ukuthi ngicela ukubheka bazalwane, akushiwo izinto eziphathekayo makuthiwa nifanele kokuphelele ningasweli lutho. Akukhulunywa ngemoto, akukhulunywa ngemali la. Lokho nje kuyi mhlawumbe kungasigcineni ye-list yokungasweli. Kodwa uma ufunda uverse 5, uyasinikeza i-idea uJakobe yezinto ekungenzeka ukuthi uziswele ungakafiki kule level. And mhlawumbe ubungacabanga ukuthi mhlawumbe uzokhuluma ngemali noma ngibona ukuphila kahle. Yizo verses number 5 ukuthi izinto ekungenzeka zilekhe, usinikeza i-idea yazo. Now, if any of you lack wisdom, yabo, shuthi kulezi zinto akukhulunywa ngazo ngenhla ekuthiwa you must lack nothing, akubali imali lapha. Akubala umuzi lapha ya. Yabo? Uhlobo lalezinto uhlobo olucishe lifane ne no wisdom. Eh? Amen. Uhlobo olucishe lifane ne knowledge. Olucishe lifane nesambulo ungasweli lutho. So this level is a level of nothing missing, nothing broken, nothing is lacking in my life. Now, enye yezinto uNkulunkulu ayisebenzisayo ke to attain this level ama sufferings. Amen. Ozongena kuwona. It's not the way, but it's one of the ways. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. So this lack nothing statement is not talking about material stuff, but ikhuluma about the blessing of the Lord. Hallelujah. Uthi uDavide Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not lack anything. Khona ivesi ethi khona iversion ethi I shall not want. Bese ngithanda lethi I shall not lack anything. uJehova ungumalusi wami. Bese angiyukweswela. Hawu, usho kanjani uDavide akayukweswela ebeke waba nayo usuku lakhona engenazo izinto. Kodwa ukhuluma about the blessing of the Lord ukuthi uma isibusiso sikaNkulunkulu siphe kwakhe angiyokweswela lutho. Yonke I'm blessed for the Lord is my shepherd. Into eyenza ukuthi ngibusiseke neyenza ukuthi ngingashodi ngalutho ingoba uJehova umalusi wami, ingoba ngiyimvu yedlelo lakhe. It's because khona ohamba phambi kwami. Into eyenza ukuthi ngingaphelelwa noma ngingenayo imali kodwa ngingasibizi nomuntu ngomuntu ongenayo imali ngiyibize ngomuntu obusekile is because the Lord is my shepherd. Webazalwane, there is a level uNkulunkulu akufuna kuyona where God is your shepherd. Jesus. And in that level you are not allowed ukukhuluma negative things. So David, uJehova umalusi wami bese thi angiyukweswela ngamagama I shall not lack anything. Uma ngiluswe uyena angisweli lutho, angisweli lutho, nothing lacking and nothing is broken empilweni yami. Siyini isibusiso? Ngishilo ngathi isibusiso amandla okuphumelela. Webazalwane, noma ngingenayo imali kodwa I am blessed. Noma ngingenayo umuzi but I'm blessed. Noma ngingenayo imoto, noma ngingenayo umsebenzi but I am blessed because the blessing of the Lord, isibusiso sakhe siphezu kwempilo yami. His blessing is upon my life. Ah, ithi incwadi yeZaga chapter number 10 verse 22. Lithi isibusiso sakhe siyacebisa. Akanezezeli usizi kuso. The blessing of the Lord makes one rich and he adds no sorrow with it. The blessing of the Lord is not money. Isibusiso sakhe akuyona umsebenzi. Isibusiso sakhe akuyona imali eningi. Kodwa isibusiso sakhe ubukhona bakhe phezu kwempilo yami. uDavide noma ngiyaphi ngibusekile. Oh, uthi wena Jehova ungizungezile emuva nangaphambili. Ngamagama isibusiso sakhe singemuva. Sikwazi ukubona izinto ezongi-attack-a bese siyangivikela. Athi isibusiso sakho singaphambi kwami. Uthi wabeka isandla sakho phezu kwekhanda lami. Haleluya. Uthi wena Jehova uyangazi, wazi ukuhamba kwami, wazi ukulala kwami nokuvuka kwami. Haleluya. Because Haleluya. Noma ngingenakho kodwa I'm blessed. Amen. Wena umuntu wesibusiso. Umuntu wesibusiso. Haleluya. Amen. Praise the name of Jesus. Isibusiso sika Abraham siphiwe impilo yakho. Uyichazile leyo mpostoli kule conference le kade sikuyona. So iplan kaNkulunkulu ngawe ukuthi ufinyelele kwi level of lacking nothing. Hallelujah. Of lacking nothing. Leli verse lithi emva kokusuvivinyiwe wangena enhluphekweni eziningi lithi kuzokwakheka ukubekezela. Bese lithi until, hallelujah, until you may be perfect and wanting nothing noma and lacking nothing. Akhulunywa ngemali la. Hallelujah. Mofunda amaHubo 34 verse 9 and 10. Cela siwufunde. AmaHubo 34 verse 9 and 10. Ngifuna ukukhombisa ukuthi mhlawumbe ngicela khona ukuvulelana ukuthi umesaba uNkulunkulu even in your trials noma usenhluphekweni. Labo abesabayo uNkulunkulu abasweli lutho. Cela ngifundela amahubo 34 verses number 9 and 10. Any version, any translation. Fear the Lord, you his godly people, for those who fear him will have all they need. Labo abamesabayo banakho konke abakudingayo noma besenhluphekweni noma imali ingekho noma umsebenzi ungekho noma ukuthula kungekho kodwa you shall lack nothing because the hand of the Lord is upon isandla sikaNkulunkulu masiphe kwakho awesweli lutho ngoba uphila kwi-realm ebizwa ngeshalom. Haleluya, i-realm ye-peace kaNkulunkulu, i-realm yokuthi yokungabheki izinto eziphathekayo. Kodwa uverse number 10 uthi even amabhubesi ayakhathala alambe, kodwa laba abafuna uNkulunkulu abasweli lutho. Bazalwane, ukufuna uNkulunkulu kube kukwenza ukuthi ungasweli lutho because you are at peace with everything. Amen. Ukufuna uNkulunkulu kukwenza ube nokuthula. Ukufuna uNkulunkulu kukwenza ukuthi ungasweli noma ungenayo into oyidinga ngaleso sikhathi, but you are at peace. Amen. Ngicela ufunde verse number 10. Even strong young lions sometimes go hungry, but those who trust in the Lord will lack no good thing. Hallelujah. Laba bathemba uNkulunkulu, they will not lack good thing. Amen. Bazalwane, that is the realm. That is the level uNkulunkulu afuna ukuthi sifinyelele kuyona. Amen. La sibuka yonke into positive. This is not a motivation. It is the word of God. It is true. Amen. uNkulunkulu sifuna si-attain leyo level yokuthi ufinyelele ku-level yokuthi angiswele lutho. Amen. Hayi ngoba unakho lokho kuphathekayo, kodwa ngenxa yokuthi unoNkulunkulu onakho nawe awuna ufana nonakho, because uNkulunkulu is a matter yokuthi uNkulunkulu uzokunika nini. Please go with me to Isaiah 26 verse 3. I'm not sure which version nokuthi khona umuntu onale version engiyifunayo, but kukhulunywa about the peace of God, the perfect peace. Ngicela ungifundele mase indaba. Isaiah 26 verse 3. Verse 3. Yes. Verse 3. Ngizofunda ngesiZulu. Inhliziyo eqinileyo uyayilinda ngokuthula okupheleleyo ngokuba yethemba kuwo. Okay. Kunegama lapha elikhuluma ngokuthula, the peace. Lithi it's perfect peace. Yes, you will keep in perfect peace. Yes. Perfect peace. That perfect peace is shalom of God. Amen. Is the peace of God. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. So igama elikhuluma about ilichazile elisho holiness, ukuphelela, elithi nothing missing, nothing broken. Amen. Ngicela uphinde futhi verse. NgesiZulu noma isiNgisi? NgesiNgisi verse 3. You will keep in perfect peace all you trust in the Lord. So uNkulunkulu la uthi laba abamethembayo uNkulunkulu, they will keep in perfect peace. Bazoba nokuthula kaNkulunkulu. The wholeness of God, the perfect, the hallelujah, the completeness where bethi abaswele lutho. Amen. Because there is peace of God. Uthi uJesu uma ufunda uJohn chapter number 14 verse 27, uthi ukuthula nginishiya nakho. Ukuthula not basemhlabeni. uNkulunkulu kuphela onokuthula. Amen. Hallelujah. Ishalom itholakala kuNkulunkulu kuphela. Praise God. Amen. So ishalom, which is perfect peace, le akhuluma ngayo la uIsaiah, kusho include uma ekhuluma ngokuthi you will have peace, which is the shalom of God. Bazalwane, it includes your health. You have peace. Noma kukhona izifo emzimbeni wakho, but you will have peace because une holiness of God in you. You are complete. You are in a world of your own, not just of your own, but in the world of God. Hallelujah. La kukhona impilo yakho ibizwa ngeZoe life. La khona ungaboni into eshodayo kuwena noma ikhona, because awukho kwi-realm yabantu, but kwi-realm yoNkulunkulu. So lithi iBhayibheli ke labo bantu abanjalo who will have this perfect peace, which is the shalom of God, even their health. Amen. Hallelujah. Noma ugula awuzobona ukugula because u-operate kwi-realm ye-shalom. Amen. Lithi iBhayibheli abakhe khona abasayikusho ukuthi bayagula. Abakhe in this realm. Kune level bazalwane efanele sifinyelele kuyona lapho na leyakhuluma ngayo uJakobe la ethi you shall lack nothing. Hallelujah. So the shalom include your health, your security. Awuzoba worried ukuthi uzodlani, awuzoba worried ukuthi impilo yakho ihamba kanjani, your good condition, your success. Noma amagama, this shalom includes zonke lezi zinto, your comfort, your safety, your happiness, your wellness. So i-shalom kaNkulunkulu noma ukuthula kaNkulunkulu lokho esikubiza nge-perfect peace. Bazalwane, into ekuyenzayo ukunikeza isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle. Amen. This shalom, it reassures you what everything is going well. Eh? Awusabana ndaba nokunye oqhamuka eceleni ozoshiwo umuntu eceleni, but when uma u-operate kule realm noma kule level, hayi bazalwane, you are rest assured that everything is okay. Amen. Ithini inceku yemprofethi ifelwe ingane, ibuzwa ukuthi ene right uthi akonke kuhamba All kahle. is well. Konke kuhamba kahle, usho ingane ifike because ukwi-realm ye-shalom, Amen. the perfect peace. uJesu methi ukuthula kwami ngishiya nakho, I do not leave you alone, I leave you with my perfect peace. Amen. Nginishiya kwi-level la khona nothing broken, nothing missing, ayikho into eshodayo. Le realm ayifuni ureason, ayifuni ucabange uqale ukuhlanganisa u-1 no-2 uthi ayikithi ayikho into eshoda kanjani ngoba u-1 no-2 angana. No, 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 le realm ayisebenzi ingqondo yakho because ukukholwa akuyenzi sense. Hallelujah. So le realm, it give us a sense of well-being. I-realm shalom isinikeza umqondo ukuthi I'm okay. Uma nginaye ngi-right. Amen. Ngiphelele. Angikho right kuphela, but I'm complete. I'm perfect. Hallelujah. It removes all concern, this realm. Isusa ukukhathazeka. Amen. Umuntu owakhela kule kwi-peace kaNkulunkulu, kwi-perfect peace, akakhathazeki. Eh? Akakhathazeki. Hayi ukuthi zisuke zingekho izinto ezingamkhathaza. Kodwa ngenxa yokuthi akasaphili la, ukukhathazeka kula, yena uphila la. Manje akakwazi ngamanye amagama kukuzehlisa ukuya kwi-level yokukhathazeka. Usuka kwi-realm yokuthula la kunoNkulunkulu khona uyoyibeka kwi-realm yabantu enormal. Amen. Hallelujah. Kule realm bazalwane, this realm, it tells us ukuthi we will come out of any situation unharmed. Le realm isitshela ukuthi bazalwane sizophuma esimweni noma kuthiwa yisiphi, noma kuthiwa umlilo lade ngikhuluma ngawo engithi abanye bakuma-suffering njengamanje. Le realm ye-shalom yokuthula kaNkulunkulu, i-realm ekutshelayo ukuthi uzophuma ungenamlutho. Amen. Yiyo emethi uzophuma ungenamlutho. Ngesikhathi besemlilweni oShadrach noMeshach noAbednego babe kule realm. Ngoba uzwe iBhayibheli malithi babehamba hamba babeyabokhela emlilweni. Yebo? Because banesiqiniseko sokuthi bazophuma bengalimele bengenamlutho. Hallelujah. Amen. This realm bazalwane, i-realm uNkulunkulu asifuna sikuyona, the shalom realm. 11 where you are not concerned or worried about ama challenges obhekene nawo, ngoba uyazi ukuthi uphelele. uNkulunkulu ufuna siphile kuleyo realm. uJesu is our peace. uJesu is our shalom. uJesu, hallelujah, uyena osenza siphelele. Hallelujah. Hallelujah. Uma sina uJesu siphelele. Ingakho uJakobe ethi lama sufferings azoletha ukubekezela, bese ukubekezela bazalwane kukwenza ukuthi uphelele, bese uphile ezweni lokuthi nothing missing, nothing lacking. Lithi iBhayibheli kwenye indawo lithi maningakhathazeki ngalutho. Philippians 4, maningakhathazeki ngalutho kodwa izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Isibusiso sikaNkulunkulu siphe kwakho, aweswele lutho. Umuntu wesibusiso akakwazi ukuvimbeka. Umuntu wesibusiso noma ehamba phi, ifavor kaNkulunkulu iphe kwakhe. Wena you are that person. Isibusiso sikaNkulunkulu siphezulu kwempilo yakho. Hallelujah. Cela siqine ngenyawo zethu. Endaweni elidundu, endaweni, endaweni ephakeme, ephakeme, Nkosi, Nkosi ngimise phezulu, angithandi ukuhlala lapho kune kani khona Noma abanye bengahlala. Nkosi, Nkosi ngimise phezulu. That is the level la uNkulunkulu esibizela kuyo. Kwi-level ethi nothing is lacking in your life. I want you to declare phezu kwempilo yakho ukuthi angishodi ngalutho, ngiphelele, nginakho konke engikudingayo. Can we all open our mouth and declare namhlanje emini ukuthi Nkosi angishodi ngalutho, Nkosi angiswele lutho. The perfect peace of God is upon my life, the shalom of God is upon me. Nkulunkulu wethu, ngiyabonga Baba wethu ongcwele for the completeness. Ngiyabonga Nkulunkulu ongcwele for the wholeness of the Lord upon my life, for the blessing of the Lord that is upon me. Ngiyabonga Nkosi ukuthi angisayukuphinda ngisho ukuthi anginakho. Lithi izwi lakho ongenakho akathi unakho. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabonga Nkosi udumo lonke, udumo lwakho, izibongo zonke zibe zakho. Thatha amalungelo namhlanje. Siyabonga Baba ngezwi lakho uNkulunkulu elisiphendulayo Nkosi Jesu ukuthi we lack nothing, Moya oyingcwele, uma sinawe Baba wethu namandla onke. Siyabonga Nkosi Thank you, Jesu, Lord. sikunikeza udumo wethu namandla, sikunikeza udumo Baba wethu oyingcwele. Siyabonga ukuthi sikuswelele Baba wethu namandla, sibusisiwe ekudleleni kwethu, sibusisiwe nasekuphumeni kwethu Baba wethu oyingcwele. Siyabonga isandla sakho kuba siphezu kwethu njalo Nkosi uJesu. Siyabonga wethu oyingcwele, sikunikeza udumo Baba wethu namandla onke. Phakama-ke Nkosi uJesu. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord.